Uma ngabe kunendaba esegudwini, abantu bake balindele ukuthi singomakhanya imuphi umbono esoqhamuka nawo noma iluphi uvo esizoqhamuka silibeke kuleyo ndaba leyo noma kuleyo nto leyo esuke ingxaka ingxuba kaxhaka iwuxakile ngempela umphakathi. Singomakhanya ke siye singalenzi iphutha lokuthi ngempela singayilethi solution ngeinkulumo zethu ezakhayo, ngoba vele kuyaziwa nje ukuthi singomakhanya singabaholi la eSouth Africa. Izwi lethu masilithumela lifika qathatha la suke silithumela khona, futhi linamandla izwi lethu singomakhanya. So I would like to take this initiative by putting my effort on bringing the solution on the matter at hand right now. The matter that I'm going to address is the matter concerning taxi industry, as well as the society, which is the community that uses taxis as their transport. Angazi noma ke ngikhulume ngesilungu ni, ngoba lokho ebengisakwenza bekusayisendlalelo nje, kusawubufakazi bokuthi ngingasithula ispeech esifunekayo ngelanguage lena ye English uma ngabe ngempela isimo siphoqa. Angazi noma lento nifuna ngelanguage ye English yini noma nifuna ngolukaMageba lona lolu engilikhulumayo. Kodwa ke ngoba ngikhuluma neSantaco, iqhaza lezi engafundile, iSantaco, awuthi ke ngikhulume ngesiZulu kona bezongizwa labo ndlebe kazizwa laba amadleba empty lawa ekuthiwa iSantaco. Ngifuna bangizwe kahle la. Uyabona Santaco, uma ngabe uhluleka ukusevisa umphakathi, uma uhluleka nje ukusevisa icommunity, sicela usifutsekele, futseka nje ngempela, ngoba futhi uma ungazifutsekeli wena, icommunity izohlangana, izomobilize icommunity ebisikufutsekisa kabuhlungu kanzima, ngoba phela iqiniso lithi i-taxi industry ayiyona ingozi kune community. Asikuphinde ke lokho singomakhanya ukuze kungene noma igonogono zigcwele amadlebe kulenja lekuthiwa iSantaco, kodwa izwi lami lizopenetrate lezo gonogono, liyofinyelela phakathi kulabo senseless hate ekuthiwa iSantaco. I-taxi industry ayikho powerful okudlula i-community eyisebenzelayo. Amatekisi awayona ingozi okudlula umphakathi. Lokho ngifuna nikuzwe kahle. Uma ngabe amateksi edume ngokuthi ayabulalana, ayadubulana, asuke ebulalana wodwa, nakhona basuke bezumana nje. Amagwala kabi lezinja lezi, zisuke izumana njena, kuthunywe amagwala lawa, lawa ekuthiwa zinkabi, imsoni amagwala le. Alikho igwala elinjengenkabi eSouth Africa nje, ayikho insha eyigwala njengalenja ekuthiwa inkabi. Leya nto leyana will never come to you icela udede, ithi asidubulane. Izohlezi ikuzuma nje, iqhamuke ungalindele, mhlawumbe ubheke le, iqhamuke ngemumva lento ikudubule, noma iqhamuke ungalindele, mhlambe ubhizi nabantu kwi-meeting, iqhamuke lento ikuzuma. Yabona, izokushaya ungalwanga. Inkabi nje umsunu wegwala, amalebe lezinja lezi ekuthiwa zinkabi, uyabona. Leza zinto ayikwazi ukulwa, leza zinto aziyazi impi. Amagwala nje, imsuni yonina ezazi ukuzumana yizoke lezi ezigcwele la emathexini, kuze kube ngathi ama i-taxi industry ingozi. Akho ngozi nix laphana, imsunu nje yeyinkabi, amagwala ezinja lawa, o rubbish lezinja lezi, uyabona. Ama owner ama taxi abazilutho ke, imkhufefeke leyo, azazi lutho lezo zinto lezo ngokulwa, azazi lutho ngempela. Ingakho phela ithumela, sithumela inkabi, ngoba zona ayikwazi, azazi lutho lemsunu le, azazi ukuyibambela. Mangathi nje ione lodwa liphume ngilisakaze ngempama, ngeke iphinsele nokuphinsela lento, ngoba ayikwazi ukulwa lento. Izovela ithumela inkabi, amagwala lawa, izinkabi lezi ezizumayo, thumele zona izinja lezi ukuthi azingizume ngevolovolo. Iyona nto abakwazi ukuyenza ke leyo. So ngifuna ukunitshela ko ukuthi ngoba siyasa siyayazi impi yenu ukuthi ilwa kanjani, anikho strong kunathi as a community, as umphakathi. Siyazi kahle, siyazi kahle nini impi yenu ukuthi ihlasela kanjani, uyabona. Njoba ngikhuluma nje kuma kanye, ngikhuluma nje kanje, angisabulutho futhi, angisabulutho lokho nje, ekwazini ukuthi angisabi nje lutho, angisabulutho, angisabi ngisho isilabi, uyazi, angisabulutho nje. Ya, ngithi mina ke uSantakho, uma uhluleka ngempela ukuphatha i-taxi industry, uyihlomekisa ngalendlela oyihlomekisa ngayo, ufuna ukubulalisa izingane zabantu, uSantakho, ngithi uSantakho akaphume kwi-taxi industry, akayeke nje, afutseke ngempela. Ongcono i-taxi industry ayiphathwe i-state. Ya, i-taxi industry ongcono ayiphathwe i-state, noma ke i-taxi industry vele iphele altogether. Uma ngabe ngempela kuzogobhoza igazi la eSouth Africa ngenxa yalezi nje kuthiwa iSantaco iqhatha abantu, iqhatha ama taxi nomphakathi, lento le ekuthiwa uSantaco, ngithi mina uma engabe uSantaco ngempela ehluleka ukuphatha umsebenzi ngenhlonipho yomphakathi, akafutseke, otherwise umphakathi uzomfutsegisa. Ya, awukwazi ukuthi ngingayothenga imoto, ngingayithengeli mina, ngiyithengele ifamily yami, kuwukuthi nje imina udrive, imina engikwazi ukudrive, imina inhloko yekhaya, ebese uzongitshela wena, wena Santaco amasimba, uzongitshela ukuthi wena imoto engiyithengela umndeni wami sekumele manje ngizwe ngawe ukuthi umndeni wami uyigibele na noma ungayigibeli. Umsuni kanyoko loyo, malebe lawo. Angikwazi mina ukuthi sine family yami singahlanganisa imali, siqhathanisa imali, sibeke isenti phezulu kwesenti, bese siyaplana njengefamily ukuthi la ekhaya kumele kube nemoto ezosithatha isibeke, noma kuyaphuthuma noma akuphuthumi, noma siyogrosa noma siyothenga ifurniture, kumele kube nemoto ezosithatha isibeke. Ebese kusuka imigodoyi ebizwa ngokuthi iSantaco izongishayela umthetho ngemoto yomndeni wami, ngemali esihlanganisile as a family, saplan ukuthi siphuma kanjani kwi challenge esibhekene nayo as a family. Qhamuke ke into izongitshela ukuthi hayi, why ulayishile kule moto yakho, uyilayisheleni ifamily, ngoba ifamily bekumele iye ematekisini, wena bekumele uhambe. Amalebe lawo, amasimba leyo nto leyo, shidi leyo nto leyo, rubbish nje leyo nto leyo. Mina noke nikwenze lokho kimi, mina anoke nihlangane nami nenze lowo masimba lawo, mina nokudubula, mina dubula. Yabona lamasimba enilona wenza, nilona ijahana la endleleni, mina ngiyokudubula. Mina ngeke ngilongibale, mina ngiyomisa imoto ngikubuza ukuthi ufunani. U-up vele seliyisesandleni, faka u5 bullet mina, ngoba amasimba lento eniyenzayo, uyabona. So bengithi nje anginitshele lonto leyo. Kade nyanya.